Ngithi mangibuka lesi sithombe lesi ebesipostwa uKhuzani, uma ubheka emuva lapha abuya khona uKhuzani ukuthi usuka kuphi, i-background yakhe, ukukhula, ehlangabezana nama-challenges. Thola umuntu wakhe wokuqala evusa ikhaya, gogo ekhona embhekile, ebona yonke into eyenziwa umzukulu, iy'nselelo abhekane nazo. Ukuqedela kwakhe i-album eyebhova, autograph, wa-eda umsebenzi othize uKhuzani lapho. Inselela ayithola kubantu, eyocula noMtshengiseni, bethi abantu ikusasa lakhe liphelile, uyamosha, ubeza kahle lo mfana. Wakhula waze wakhanda i-fan base eyamlandela, yagcina isiba nombala o-blue, ngezansi kube u-black, if ngamadoda or abantu besilisa or iy'nsizwa zigqoke u-black nabantu besimame. Kube kuningi nje ahlangane nakho endleleni okungama-challenges, kodwa wakwazi ukuthi adlule lapho, aphilele phambili. Le foto i-remind ukuthi empilweni akunandaba ukuthi usukaphi, akunandaba ukuthi kwenzakaleni, yini ebuhlungu ohlangabezane nayo, kodwa lapho oya khona, lapho obheke khona, lapho ophokophele khona, into owazala uyifumbethe ukuthi uyofika uyiphile emhlabeni, into oyiphiwa uNkulunkulu, into eyithalente lakho, iyokusebenzela. Noma bengazama abantu ukuvimba, bekhulume zonke izinto. Ziningi kakhulu iy'nkulumo ey'bheke kuKhuzani, konke akuzamayo, iy'ngoma zakhe mayengena okhozini, bekhuluma abantu beze bekhathala. Abese uy'buza ukuthi bebefuna ingoma enjani. EkaMroza ngo-2016 yayinjani yona, nayo bayayi-slow, ingekho into eyisimanga ngayo, yayi-catchy nje kuphela. Siyobulala Van Damme. Kube into encane naye ethiwa uThembeni, nayo yayingenalutho wangempela, mpela akungenalutho. Kwakuyingoma nje e-general, e-normal, ejwayelekile nje. There was nothing about it. Abantu nje babeyithandela nje into encane, ivoice kaMjikijela, ingoma-ke leyo nayo yayi-right yona ukuba right, kodwa ayikho into eyayitheni ngayo. Kodwa kwathi mase kufika uKhuzani esezongena naye, okuhle sekumele kumlandele ngejele. Baqala-ke abantu baba nenkinga mayiwina, baqala abamakayo bebanga amageja. Kwathi futhi makuphela ukuhlonishwa unyaka, not ukuthi babe wrong nokubonga lo number 2, kodwa wawubona ukuthi ukubonga kwa number 2 ngengoma ethi amageja, eyalala unumber 2 ngamavoti ayi-300,000, angazi noma N12 ngaphezulu. Okay, kwakugcwalisela yena vele, kwakukunyanyisa yena uKhuzani ukuthi angabongelwa ngo-2020 January, ngoba inkulu into eyenziwa uKhuzani laba bantu abamsondelayo nathina singayazi. Yaqala nje kudala, uphendula ipokoza elingesiyo uKhuzani, bephendula o-DSD ngokukhulu ukudelela. Nabo o-DSD abaneminyaka kulo mculo, kodwa-ke sikhomente kakhulu ngomsebenzi wabo, basiyabahlonipha.
waqhubeka uKhuzana kwa-2023 akhiphe ingoma ethi Umjolo. Leya ngoma iwumaskandi, ayiyona ipiano, ayiyona afro soul, ayiyona gospel, ayikho enye ibeat ayodlala ngayo ileya. If yayingadanseleki ayingeyona ukuthi uyidansele, ukuthi uyijabulele, uyi-enjoy. Uma ufuna ukuthi uphuze kakhulu bese udaka ngayo, bese uyajabula ngayo, akuyona yalokho, iwumaskandi. Umaskandi awunayo ibeat yokugquma. So abantu kumele bekwazi lokho ukuthi Khuzani ucula umaskandi. Njengoba ehlukanisile kumhlobo wenene, umaskandi, pure maskandi is how maskandi should be. Ayikho enye indlela. So le picture kaKhuzani imphakamisa lento emalaphana ewevela abantu abasemcimbini. Amanye ama-highlights kaKhuzani i-achievement yakhe, including ukwenza i-2019 gcwalisa iMoses Mabhida, lapho kwafika khona more than 30,000 wabantu abazoba ingxenye yalowo mcimbi loyo. So maningi ama-highlights adlule kuKhuzani. Ukuqala i-Spring Picnic All White, collaborate noMageza, lo osekuphela i-contract nathi besebenza naye yangavuselelo. So kuningi aku-achieve. Abalandeli bakhe indlela aba-proud ngayo ngokuba neqhawe elifana nabo. Waba-winela ama-awards amaningi, bamvotela lapho kumele avotele khona, wahlabana ngey'ndondo ey'ningi kakhulu. Ey'ningi iy'ndondo lezi. So umlando walensizwa kaMpungose mningi kakhulu, mkhulu. Ikhula nje nabazali abasekho, impilo ifunda ngendlela. So kuyomele sikubonge ukuba khona kwayo. Sibonge inkandla ngokusikhandela umculo ofana noKhuzani, isikhulisele iqhawe elifana noKhuzani. Sibonge amandaba ey'ndoneni nenkosi ngokuthi bakwazi ukuthi bayifungamele le ngane yakwaMpungose kuzona zonke iy'nkinga enazo, ikwazi ukuthi kuze kube yila. Sinekhampani i-IGP lapho ikwazi ukunikeza abantu ithuba ukuthi bezibonakalise noma kunzima. Ethwenzela bona njalo Nkosi yami laba bantu ukuthi beqhube impilo yabo, kube khona abakwenzayo, kodwa kube nabantu abahlala ukugxibha umsebenzi wakhe everyday ukuthi lo muntu ufunani kuleyo khampani, uyibulela ikusasa lakhe, ayimsizi ngalutho. Ngeke uKhuzani akumakethe. Khuluma umuntu ongadayisi ngisho amatshwele as i-business, umuntu ongazi ukuthi i-business yini, ongazi nokudrafta i-business proposal ukuthi uzofuna ispace khona azofuna ukuyidayisa lapha ukuthi endaweni la asuke efuna khona ibhizinisi umuntu. Akakwazi nakukwazi lokho. Kodwa ukhuluma zagamanxa ukuthi omkhulu-ke la bafunani lapha bayayibambezela. So yiwo ama-challenges lawo uKhuzani abedlula kuwo. Amanye-ke awo-TikTok abe maningi kakhulu awo-TikTok. Kodwa ngeke ngithi mina konke obekwenza ku-TikTok kwakukhombisa ukuthi uKhuzani khona ugcoba nalo, uphiwe ngandlela thize. Sek-approve-iwe ukuthi yena uyoba successful until sekugcwalisela ukuthi ihhashi uma selikhahlela kakhulu the way ade belwa ngakhona. And naye wathi uma ethola ithuba ukukhipha i-album, wakhipha i-album yangampela evala imlomo, engaqali ukukhipha i-album yangampela, ehlezi ekhipha kahle, kungekho phutha njalo. Kodwa ngoba phela ama-challenges
ahlale khona uma wena uphiwe uNkulunkulu ugcobo oluthize osuke unalo. Izitha ziyayikhandekela nawe ungazi. So asibonge ngisho kakhulu nabalandeli bakhe ababonge ukuthi usasekhona ukubapha umculo for more than 15 years. Nge-22 March 2025 eCarnival City umcimbi uzobe ukhona ukuzobungaza inqophamlando. Umcimbi lo ozongena emlandweni emabhukwini amakhulu kuma-archive ukuthi wenza lento Khuzani. Siyabonga Khuzani, ukhule njalo ndoda yamadoda, uqhubeke kwenza umsebenzi omuhle.